YOLO as an acronym pertains to you only live once. YOLO gives an impression that you should live your life fast. You should want to do everything at once. You must spread your wings and your tentacles and reach different places simultaneously. I guess the blueprint of life would be a life with no regrets. Is attainable only if you do it right. Ngaphambi kokuqalisa lokho esifanele sikwenze namuhla okuyisakhiwo sangaphakathi. Let me welcome everyone that is on this platform, whether you are a new subscriber or an old subscriber, whether you are just a visitor, you were just passing by. Either way, please feel welcome. Please know that this is home, and I would like to appeal to you to stay here by subscribing as well as punching the notification button so that if there are new videos, at least they will pop up in your system. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. This video is a sequel to what we already have. Okwenza ukuthi ngibuyele emuva yimifanekisomqondo. Uyakhumbula sikhulume kuphela ukuthi kunezinzwa kanye nezithombe magama. Sagxila kuzithombe magama kakhulu, izinzwa sazishiya. Ilokho ke okubekhathaza umoya wami, sengibona ukuthi angibuyele emuva ngiyothasisela. Ake siboneke, iyini imifanekisomqondo? Lokhu yisithombe esakheka engqondweni yomuntu, lapho imbongi isebenzisa noma ithinta noma ikhetha igama elithile. Uma ubheka noma ubuka leli gama elithi imifanekisomqondo, liyazichaza. La sithola amagama amabili ahlanganiswe ndawonye. Lokhu kuyibizo ngqumbi. Igama lokuqala lithi imifanekiso. Uma ukhuluma ngomfanekiso ukhuluma ngani? Ukhuluma ngesithombe. Igama lesibili ileli elithi umqondo. Leli gama masilenza undaweni sithi engqondweni yomuntu. Ngakho ke la sikhuluma ngokuthi imbongi ikhetha igama elithize ukuze yakhe isithombe esithile engqondweni yomfundi. Lezo zithombe ezakhekayo engqondweni yomfundi zithinta imizwa yethu emihlanu. Siyazi sinamehlo, sinezindlebe, sinezandla, sinamakhala, siphinde sibe nomlomo kanye nolimi. Phela vele ngenkathi sifunda usubstandard A, safundiswa ukuthi amehlo ayabona, izindlebe ziyezwa, ziyalalela, izandla ziyathinta, amakhala ayahogela, ulimi luyanambitha. With that being said, uyini umfanekisomqondo obonakalayo? Kukwakheka kwesithombe kube sengathi engqondweni yalowo ofunda inkondlo kunamehlo. Lawo mehlo azobona okuthile. Uyini umfanekisomqondo ozwakalayo? Ukwakheka kwesithombe kube sengathi lowo ofundayo unendlebe engqondweni yakhe. Leyo ndlebe izokuzwa umsindo othile. Umfanekisomqondo ohogelekayo. Ukwakheka kwesithombe kube sengathi lowo ofundayo unekhala, unempumulo engqondweni yakhe. Leyo mpumulo kufanele ihogele okuthile. Uyini umfanekisomqondo othintekayo? Ukwakheka kwesithombe
kube sengathi ofundayo unesandla engqondweni yakhe esizothinta okuthile. Uyini umfanekisomqondo onambithekayo? Ukwakheka kwesithombe, kube sengathi lowo ofundayo unolimi engqondweni yakhe elizonambitha okuthile. Ukukhumbuzana nje mlingani wami nawe mfundi, uma ngabe siphendula imibuzo emfushane sisebenzisa igama elithi ukugqamisa noma elithi ukugcizelela. Ake sibekise, uma ngabe besizophendula umbuzo omfushane besingathini? Besingathi umfanekisomqondo obonakalayo ugqamisa ugcizelele, ukwakheka kwesithombe, kube sengathi lowo ofundayo unamehlo engqondweni. Enkondlweni ethi Nyuvesi yakwaZulu, umugqa wokuqala ufundeka ngalolu hlobo, ingqungqulu eshaya amaphiko phezu komhlathuze. Mhlambe umfundi athathe leli gama elithi ingqungqulu athi lingumfanekisomqondo obonakalayo, noma athathe leli lithi amaphiko. I think it's a case of killing two birds with one stone. Impendulo yesibili ingama ngalolu hlobo, umfanekisomqondo obonakalayo othi amaphiko ugqamisa ugcizelele, amandla ale nyuvesi, ubuqhawe bale nyuvesi nokuziqhayisa kwayo, ukuze umhlathuze ubone ukuthi wona awulutho. Ngizocela uthathe igama elithi eshaya ngoba lingumfanekisomqondo ozwakalayo. Uthathe negama elithi komhlathuze ngoba umhlathuze ungumfanekisomqondo onambithekayo. Siyawaphuza amanzi angisho. Bese uzama ukuphendula lo mbuzo ngendlela ezimbili, the general one and the specific one. Ngiyabonga. Usale kahle, ungakhohlwa ukusubscribe, uyathandwa.